Sanibonani la ekhaya. Ninjani? Niyaphila? Ngiyathemba niyaphila bafethu. Mina ngiyaphila, umfoka Mkhonza lo. Nginibingelela nje nonke enikhona eSouth Africa neningekho eSouth Africa kodwa enikhona la kule channel eniwabhekayo amavidiyo kamfoka Mkhonza. Ngiyanibonga kakhulu nonke. Ikakhulukazi ake ngibonge ngokukhethekile onke ama-subscribers akhona kule channel. Ngiyanibonga kakhulu ngokuba la. Angiphinde ngamukele ngokukhethekile inqwaba yama-subscribers angenile nje kule viki lilodwa la. Ngiyanibonga niyamukeleka futhi la ekhaya. Kuningi esisazokushare la, kuningi futhi esisazokudiscussa. Le channel okuyenza futhi ihluke nakakhulu kwamanye ukuthi i-channel le akuyona nje eyamavidiyo kamfoka Mkhonza kuphela kodwa kune-comment section lapha phansi. Each and every video ine-comment section. Ilapho khona ababukeli bamavidiyo kamfoka Mkhonza beba nethuba lokuthi bakhomente, basho ukuthi bacabangani ngalokho akushoyo umfoka Mkhonza kuleyo video. Kanjalo nabanye noma bengaphawulanga ku-comment section kodwa bayalike amavidiyo wabo. Even nabangakuthandi okusho umfoka Mkhonza bakhona la. Bayasho futhi ukuthi angikuthandi lokho okushoyo noma angivumi nawe kulokho okushoyo. This is a democratic country bafowethu. Labo bantu akufanele sibathuke noma sibabize ngamagama, nabo banembono yabo. Kumele si-engageane, kusho ukuthi kumele sixoxe la kuma-comment section. Uveze umbono wakho, awuphikise, kodwa nikwenze lokho nge-respect. Uyayibona? Sifunde nje kuye umholi wethu esingaye ikakhulukazi manje thina be-MK nje ikakhulukazi uBaba uZuma. Because uBaba uZuma angikaze ngimuzwe nangelilodwa ilanga ethuka umuntu. Kodwa bamthuka each and every day yena. So asifunde nje okuhle kuye ukuthi even noma ngabe la kunabantu abakhuluma izinto ezingekho right kuwe, akumele ukuthi bese uresponda nge-anger. Siya-engage la, sidiscuss ipolitiki nezinto ey'ningi ezenzeka eMzansi Afrika. Ngiyabonga kakhulu-ke bafowethu. So kule video emfishane le ngifisa ukukhuluma nje ngale case ezobe ise-Constitutional Court kusasa. Enkantolo yomthethosisekelo kusasa kuzobe kune-case okuzobe kuyi-case enkulu kunawo wonke ama-case ngokwami. Onke ama-case ake abakhona eSouth Africa, ikakhulukazi kuma-case ake abakhona manje njengoba kuqale i-campaign yama-elections. Uma bengingakubeka ngolwimi lwebhola bengingathi kusasa e-Constitutional Court kudlala i-final between i-Chiefs ne-Pirates noma i-final between i-Barcelona ne-Real Madrid. Kungani ngiyibiza kanjalo? Yingoba kusasa e-Constitutional Court kuyobe kubhekene umsholozi ngapha kule side ne-MK ibhekene ngaphesheya ne-IEC. Ihamba nobani i-IEC? Ihamba ne-CASAC, ihamba ne-Catrada Foundation nabanye abangama-supporters alawo ma-NGOs azokweseka i-IEC ukuthi kucaciswe indaba yamsholozi ukuthi kungani kungafanele abe kwi-ballot. Ngiyayibona leyo nto. So kusasa kuyobe kubhekene umsholozi nama-organization awu-3 so far engiwaziyo, i-Catrada Foundation, i-CASAC bese kuba i-IEC. 3 bese ngapha kuba umsholozi ne-MK babhekene ngqo phambi kwamajaji enkantolo yomthethosisekelo. Yini-ke yobe idingidwa? Ulalele kahle kusasa. Kuyobe kungadingidwa into ey'ningi.
kuyobe kudingidwa nje usection 47 subsection 1 we-Constitution yaseMzansi. Kuyobe kudiscusswa usection 47 subsection 1 ngesiZulu laphiyana. Ikhona i-Constitution ngesiZulu bafethu, ungayisibhekela nje nawe kumthethosisekelo, uvule nje usection noma isigaba 47 bese ubuka isigatshana laphiyana usigaba 1. Yiloko kuzobe kudingidwa ngako lapho ukuthi kahle kahle ubuso bukaZuma kuyafaneleka yini na ukuthi kube yibona obuvela kwi-ballot emeli MK, futhi kuyafaneleka yini ukuthi lobo buso bukaZuma bube kwi-list yabantu abayiphalamende. Yayibona? Yiloko kuyobe kudingidwa-ke, kuyobe kushayana-ke manje ama-legal minds noma abameli balamasayidi amabili enkantolo. Yini eshiwo umsholozi nabameli bakhe? Bathi umsholozi uthi leya section 47 subsection 1 uthi umsholozi ayimthinti yena leyo section, ngesizathu sokuthi lapha kuthiwa umuntu oke waboshwa iminyaka noma izinyanga ezingaba u-12 noma ngaphezulu, akufanele ukuthi aye lowo muntu ephalamende noma abe kwi-list eyephalamende engakapheli u-5 years kuphele leso sigwebo. So ilaphi indaba? Uthi umsholozi ayingithinti mina leya nto eshiwo kule section. Uthi umsholozi ayimthinti ngoba yena zange ahlale ejele for 12 months or more than 12 months. Wahlala nje inyanga ezimbalwa wase uyaphuma, ephuma ngalento ebizwa nge-remission, okusho ukuthi wadedelwa umongameli uRamaphosa ukuthi akahlehle ejele ngenxa ukuthi uyafaneleka, uyaqualifya ukuthi abe ngomunye wabantu abanikwa leyo shwele ukuthi basheshe bakhishwe ejele. So simzwile-ke nobaba uRamaphosa ekudifenda ukukhipha kwakhe uZuma ethi akazisoli ngokuthi wamkhipha ungakapheli u-12 months ngoba wayequalifya, futhi isinqumo ayesenza uthi uRamaphosa wayesenza ngoba ecabangela ukugcwala kwamajele. So lesinqumo akasenzanga kuZuma kuphela, kodwa wasenza nakwabanye abaqualifyayo ukuthi bathole le remission noma leyo shwele wokuthi basheshe bakhishwe ejele. So-ke indaba iyobe lapho-ke, bathi-ke laba be-IEC noma le side elingapha kwi-IEC, iCASAC neCatrada Foundation nabameli be-IEC kafishane bazobe befuna ukucaciselwa ukuthi le argument kaZuma yokuthi uyafaneleka ukuya ephalamende ayithathe kanjani lamajaji e-Electoral Court noma lamajaji enkantolo yomthethosisekelo aye ahlangana enza isinqumo sokuthi uZuma uyafaneleka ukuya ephalamende nokuthi abe kwi-ballot. So lamajaji e-Electoral Court okunye akushilo mayikhipha lesinqumo sokuthi uZuma aye ephalamende, athi uyafaneleka ngoba mawuthatha ukubheka isigwebo lesi okukhulunywa ngaso kwasona lesigwebo esasikhishwe yiyo lenkantolo yomthethosisekelo abazobe kuyo kusasa besingekho emthethweni, ngoba mawuthi uyasibheka uZuma wagwetshwa engayanga enkantolo ebekwe icala, kusho lamajaji e-Electoral Court. So okunye oku-influence i-judgment ye-Electoral Court ukuthi ithi uZuma siyamamukela kwi-list yephalamende. So laba-ke abaya kusasa enkantolo yomthethosisekelo bayothi lamajaji sifuna ukwaveza ukuthi anephutha la nala nala ngokuvumela uZuma ukuthi aye ephalamende ayomela i-MK. Siyobe sizwa ukuthi yiziphi lezizathu abazobe bezibeka lapha o-IEC, CASAC neCatrada Foundation. Ngiyayizwa le ndaba.
So kuyobe kudingidwa lokho-ke. Ngapha umsholozi uyobe ethini yena nabameli bakhe? Uyobe ethi ngiyafaneleka mina ukuya ePhalamende. Lo section 47 subsection 1 awungithinti mina. Yebo? Because angigwetshwanga 12 months, angihlala ngalo 12 months engangigwetshona. Umongameli wasehlisa isigwebo. Saba izinyanga ezimbalwa ngaphuma, so ayingithinti le yanto. Uyayibona? So yilokho kuyobe kudiscusswa kusasa. Nakho kokunye kumele sikwazi ngale case yakusasa. I-IEC ithe mayikhipha isinqumo sokuthi lo daba lolu ilifaka enkantolo yomthethosisekelo, ngoba phela lo daba olwenzeka kusasa lifakwe i-IEC uqobo lwayo. Ithi ifuna ukucaciselwa ngalo section 47 subsection 1. Ithe-ke mayilifaka lo daba ilicela ku-Constitutional Court ukuthi ludingidwe lo daba. Yathi ku-Constitutional Court, hhayi akunankinga, siyavuma. Wayesethi umsholozi, fine. Uma lo daba seliqala-ke lilalelwa kusasa e-Constitutional Court, wathi umsholozi ngicela lamajaji awu-6 kuleya nkantolo yomthethosisekelo angigweba, lawa angigwebela ukuthi nginecala ngingenalo. Ngicela ukuthi kusasa angabikho phakathi kwamajaji azobe elalele lolu daba again. Celile umsholozi wathi ngicela kube kanjalo. Okay, umholi-ke waleya nkantolo uJustice Zondo vele already yena usuvele wacacisa ukuthi vele uyoba ngekho ngoba udaba lolu vele yena luyamthinta, so akufanele abe ijaji kulo. Yayibona? So okusho ukuthi kusasa sikulindele enkantolo ukuthi kulesicelo sikamsholozi sokuthi lamajaji lawa awu-6 amgweba kuleya judgment yango-2021 ucele ukuthi angabikho. Sifuna ukubona kusasa ukuthi lesicelo sakhe inkantolo yomthethosisekelo isamukele yini. Silindele ukubona ubuso obuyobe bukhona kusasa kulamajaji laphana ukuthi yimaphi azobe ekhona. Ingabe izoqhubeka inkantolo yomthethosisekelo ilethe wona lawa agweba uZuma noma kuzoba ngokuhlukile? Ake siyilinde idrama ezokwenzeka kusasa ukuthi yikuphi okuyokwenzeka, ngoba umsholozi usifakile leso sicelo sokuthi these 6 judges angiwadingi ngoba aphula umthethosisekelo angigweba ngingenacala. Uyayibona ukuthi le case yakusasa interesting kanjani? Interesting kakhulu, siyilinde ngabovu ngoba futhi iqhamuka ngesikhathi esi-interesting kakhulu. Zobe ziwu-10 May, angithi? Njengoba zobe ziwu-10 May kusasa. After i-10 May silindele ukuthi i-judgment yakusasa iyobe ithini. Nakho okungenzeka kwenzeke ngoba sekulate. Kungenzeka ukuthi i-Constitutional Court mayikhipha lesahlulelo kusasa noma ingasikhiphanga kusasa. Mhlambe kodwa ngokuhamba nje kwamalanganyana izokhipha i-order noma izokhipha isahlulelo ithi nasi uZuma uyangena kwiballot noma cha, bese mhlambe ithi ama-reasons sizowaveza later ngenxa ukuthi le case beyishesha. Sikulindele nalokho. So into esemqoka efunwa yini i-IEC ukuthi noma sekungaphuma nje le order noma le statement nje sithi mfakeni uZuma kwiballot, because manje i-IEC ifuna ukuprinta ama-ballot kodwa kusayivimba lokuthi uZuma aqhubeke yini ebe ubuso be-MK kuleyo ballot, ngoba maye ubuso be-MK phela lapho kusho ukuthi ukwilist ePhalamende. So ikanjalo-ke silindile ukuthi kuzokwenzakalani. So icase yakusasa bafowethu it's very interesting. I-final ngempela le. I-final, there must be a winner la. Akusiyo point system. The winner takes all la. So interesting ngaleyo ndlela. Ake sithandazise-ke umsholozi, sithandazise MK, sithandazise nabameli bakamsholozi abaholwa ubaba u-advocate uDali Mpofu ehambisana nobaba uMoses Khakhane. Abameli bethu labo esayidini likaMsholozi abayobe belida illegal team kaMsholozi
eParliament. Engithemba ukuthi the victory here is certain. Why ngisho njalo? The victory is certain because even amajaji ase-South Africa asakukhiphile ngomlomo wawo lawe electoral court ukuthi Zuma azange abe necala elimfanele ukuthi angaze ayoboshwa. Asho nje lamajaji electoral court. Kwaba iphutha lelo. Kanti-ke bekungaqali even amajaji awu-2 ngesikhathi kuphuma leya judgment yokubopha uZuma ngo-2021 okuJustice Jafta noJustice Theron basho bathi wemajaji esikanye nawo yekani ukunquma ukuyobopha uZuma. Akukho kumthetho sisekelo ngoba akayanga njengomunye umuntu okhona eMzansi ecaleni wabekwa icala wayoziphendulela enkantolo. Nina seniqhamuka nimgweba kanjani? Short kafishane amajaji ase-South Africa njengamanje ahlukene phakathi odabeni lukaZuma noma lokuboshwa kukaZuma njengoba aboshwa nje ngoJuly 2021. Ukhumbule njalo ukuthi ngoJuly 2021 after kuphume lesinqumo sokumbopha uZuma kwafa abantu. Kwafa abantu. Kwaba ne-looting. Kwalimala amabhizinisi amaningi ngenxa yalesa sinqumo. I-damage eyenziwa yilesa sinqumo okuwukuthi abantu base-South Africa basi-understanda njengesinqumo esingekho fair. Futhi washo uMsholozi wathi asikho fair lesinqumo enisenza kimi. So kungibopha ngingayanga ecaleni. Kwafa abantu. Yiyo-ke le ndaba yobidingidwa kusasa ukuthi yimaphi kulamajaji azobe khona kusasa azobe ephikisa uJustice Theron noJustice Jafta aphinde aphikise nalamajaji enkantolo yomthetho noma enkantolo yezokhetho i-Electoral Court. Yiloko nje sobe sikulinde kusasa bafethu. Silinde ngabovu. Uma khona ke engikushiyayo la noma engikubeka kabi kule video ngale ndaba yakusasa noma la nginephutha khona kule nkulumo yami. Ninalo ilungelo lokuthi la ku-comment section niveze ukuthi hayi Mkhonza ngathi wenza imistake la akukho kanje kukanje. Sizobonisana sidiscuss lokho because nami le ngibeka la indlela engiyi-understanda ngayo lento eyokwenzeka kusasa. So ningangilungisa mangabe nibona la nginephutha khona because akekho umuntu 100% perfect, but this is my analysis of the case yakusasa and iloko mina ngicabanga ukuthi kuyokwenzeka kusasa. Ake silinde ke bafowethu ukuthi kusasa nge-10 May 2024 kuyohamba kanjani. Ngicabanga ukuthi ama-MK amahle ayobe egcwele laphana enkantolo yomthetho sisekele eBramfontein emasha ngaphandle ebonisa isupport kumsholozi ne-MK. Kafishane nje ama-South Africans are interested kwi-constitution. Doesn't have to be ukuthi ube umuntu we-MK. Ungaya lapho uyosupporta indaba yomthetho sisekelo wa-South Africa ukuthi u-applywe ngendlela. It's not about ukuthi kumele uze ube i-MK kuze uye lapha. Use-South Africa unelungelo lokuthi ungaba lapha mawufisa ukubona izinto zenzeka ngendlela e-right ngendlela efanele. Asambeni ke bafowethu siyolalela lo daba kusasa sizobuya sesiyidiscuss i-outcome after seyikhiphile i-Constitutional Court ukuthi ivumelana ne-IEC ukuthi uZuma akhishwe kwi-ballot noma ithi cha akaqhubeke. Yilokho esikulindile. Ake sixoxe ke siyihlaziye bafowethu le ndaba. Siqhubeke si-like nama-video nale video singayilike le si-comment futhi ke ningasubscribe nani abasha enikhona la ngoba there is more to come la esisazoyixoxa. This is your channel. This is your space. This is your platform. Ekufanele ukuthi ube nethuba lokuthi uxoxe kuyo uveze indlela nawe ocabanga ngayo ngezwe lakho lase-South Africa nendlela izinto ezenzeka ngayo ezweni lase-South Africa. Mina ngingokaMsholozi, ngiyimember kaMsholozi, ngiyimember ke-MK. Asilindeni ke kusasa ukuthi kuyoba njani. Ngiyabonga.